Lo mhlangano wesigungu esiphezulu se-ANC uphume nomhlahlandlela wamaphuzu aphambili ukuthi iNingizimu Afrika ibe seyizwe elingenabonhlobo ubelelisi eminyakeni esikhombisa. The Khotla called for an integrated program which would ensure that South Africa is a crime-free society by 2030. Umbiko weyibalo zakamumva zobugebengu owethulwa ungqongqoshe uBhekicele waveza isithombe singesihle. Bangaphezulu kwama-70 abantu okukholakala ukuthi bayabulawa ngosuku kulelizwe. Udlame lwezobulili lwenyuke ngamandla njengoba belinganiselwa ezinkulungwaneni eziyishumi-13 ababezisulu zalolu hlobo lwamacala phakathi kukaNtulikazi kanye noMandulo wanyakenye. Nezinga lamacala okudlwengulwa liyashaqisa. Inhlangano elwisana nobugebengu iAction Society ikholwa ukuthi iphupho lokuqeda ubugebengu ngonyaka u2030 akulula ukuthi lifezeke njengoba izwe lisabhekene nezinselelo ezifaka phakathi inhlalo yabantu kanye nesimo somnotho esingesihle. The current trend shows that we are going to have one of the worst, if not the bloodiest year that we've had over the past 2 decades. Iqembu elusayo likholwa ukuthi impi yokulwisana nobugebengu akufanele kube yinto exazulwa uhulumeni kuphela. iANC kanye nomphakathi wonkana baneqhaza nabo kumele balibambe. How come it happened like that? That thugs can just gun-tote kill in our communities and there is no response. We are waiting for the police. Kubonakala sengathi igebelo kwethembana phakathi kukahulumeni kanye nezakhamuzi kuzofanele linciphe uma iANC izibophezele ekufezeni isifiso sayo.